So umancane nadibana kanjani umancane? Okay. Kamnami Kenneth Albert. Okay, umancane. Yeah. Bengihlezi ngimbone la ngibemakhona. Usasuka like you were from suburbs or what? Bengisuka ePinetown ngifika Ethekwini. Oh. Kahle mancane. So you originally from Pinetown? Ngihlala khona ePinetown. Even your father is there Pinetown? Ngihlala khona ePinetown. Oh. So mancane. Umancane ngihlezi ngimbone. Mhlawumbe 10 years wonke ngimmazi. Angazi kabe ngisibe. You were afraid to approach? Ngisaba ukuthi ngimcela ukuthi ubintombi nami. Yeah. One day bese ngithi ayazi ngoze ngizame ngikhulume naye. Manje ngiqonde kuyena ngimshare. Yeah. Ayo first few weeks bese makakhulu ukuthi ngibone ukuthi bangithanda noma ngithanda. Wadlula imonth okuqala bangikhombisa ukuthi amampela bangithanda. Yeah. Months esipil la ngikhona vele nami ngibona ukuthi amampela lo ifazi wami ukuthi ngimshaya kahle. Naye wangikhombisa ukuthi bangithanda. So for how long you've been dating? Umancane sengim kahle 4 years. 4 years. Asikazi sihlukane hleze sithandana. Kumanje ngisafuna ubona ukuthi soshintsha impilo yethu kanjani. Bese ngifika kuwena professor sikhuluma ukuthi sosiza kanjani ukuthi ngichange impilo lami nayo mancane. But you've been running for so long. I've been telling you must come here. You've been playing hide and seek. Bengibona iprogram lakho ku le MTV. Yeah. Ngibona ukuthi kahle wenzani manje sengibonile ukuthi uyasiza. Oh, you were trying to understand what is it about? Sengibonile kahle uyasizana. Yeah. Ufuna abantu ukuthi basize abantu ukuthi bashintshe impilo lapho. Sengifika ipoint mina nomancane manje ukuthi sifuna ukuthi sishintshe impilo zethu. Yona yenza ukuthi ngifike kuwena. Yeah, okay, let me introduce you in a manner way. Nina bendodle noPapa ekhanda kaMenzi. Daba kawulalele lo muntu omemezayo. Omemeze ngathi uyakhanya nina. Uthi igulala kaJama lichithekile, lichithwa ingqondo endala yakithi kamalandela. Abathi nina bakambudu bovu, uje ngegazi. Bathi nina bakashishiliza ngedidi kwelemaholo, imhlabele imbedule. Awunina bentu nebande ngodonga kwelakithi kwabheka uZulu. Madoda, ngiyabingelela enhlana sezathi la kufinyelela khona. Isikhondla awusombukiso yalo madoda. Mp TV1 ngaphansi kwengosi how I ended up in drugs lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni lokho suka sikwenza malungana ngqo nokuzama ukubhula umlilo lapho ungakafiki khona sizama ukuthi abantu ukuvala imbobo ongena sivule imbobo yokuphuma. So if ever ulapha ekhaya ngokwalombukiso yalo kumele wazi ukuthi lombukiso umalungana ngqo nokuzama ukubhula umlilo lapho ungakafiki khona. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu siyacela ucindezele usubscribe button, ucindezele nebell, ucindezele wakhe ibell yokubeka emathumeni ukuthi ke uma khona isiqephu esisiposayo uthi mawungena ngaphakathi yobe usuyitholela isiqephu sangalolo suku. Hey bafowethu, namhlanje ngizoba no 45 minutes omude ngendlela isimanga mlungu. Hey mlungu, this one is gonna be very difficult because my English so English. Yeah. You must mix, man. Cause me, I'm not good in English. I'm a pure Zulu. You know Nongoma, where Umhlanga take place. Yeah. You must go. There are a lot of, I don't know if it's virgin or what. Virgin. The Tombazane has a lot of fun. Umhlanga. You know Umhlanga. Yes. Yeah. So you must go, you must visit that place. You will be very surprised. But again, not uzongilekelela ekuthenini ngikwazi ukuthi le interview igcine ibe impumelelo. Okay. So tell us about your background, how you grew up. Okay. Where you from originally? Where you originally? Yeah. Bengihlala eGoli. Yeah. But you can speak English. Yeah, but you can mix. Bengihlala eGoli noma wami. Yeah. Uma wami ubaba wakhe washona, lesikhathi washona ubaba wakhe. Yeah. Waqala ukuthi ephuza itshwala. Ugogo wami wazama ukuthi. So how old were you by then? Mhlambe 8 years old. Okay. You were too young.
ubaba wami noma wami becala uphuza itshwala bayenza i-divorce bahlukana. Yeah. Lesikhathi bahlukana sibawu-4 ekhaya. Khona ubhuti wami umdala, khona mina, khona usisi wami umdala, khona ubhuti wami omncane. Yeah. Ubaba wami befuna uthatha mina nebhuti wami ukuthi sihlale naye, ubhuti wami umdala nosisi wami sihlale no-Umama. Yeah. Uma wami benginqaba ukuthi siyenza kanje befuna uhlale nathi wonke. Ugogo wethu wabona ukuthi indlela ukuthi sosiza ukuthi sithathe mina nebhuti wami sise kuyi-welfare. Yeah. Ukuthi uma wami siyazi ushintsha impilo lakhe cedela basithathe ku-welfare basibuyise. Welfare. What is welfare? Welfare. Is it something like Indawo ukuthi lesikhathi ufuna ukuthi uhambise ingane lakho ukuthi uhlale khona nawe ushintshe impilo lakho lesikhathi impilo lakho like home? Welfare is like a place where, say if you don't want your child, you can take him and go give him to the welfare and they take care of him. Okay. Bakusiza ukuthi uye esikolo, bakusiza nezinto wakho nekwazi ukusiza khona. Okay. And still uma wakho be right uye kuyena. Okay, ugogo wethu wasithatha kanje basise kwi-Boys Town. Yeah. eMagaliesburg bengihlale khona. Uma wami wazama ushintsha impilo lakhe, njalo lesikhathi ushintsha impilo lakhe ugogo wethu wanqaba ukuthi sihlale naye. Uma wami wenze njani phinde khona etshwaleni ephuze cala phansi manje eluza imuzi wakhe, eluza imoto wakhe. Cede lapha Your mom was working? Ima wami besebenze ku SA Flights in Kempton Park. Airways, she used to work there, and what happened was her life. Okay. Do you think divorce had a huge impact? Yeah, but because lesikhathi gogo wethu wasise kuyi-welfare, ima wami wagula washona ku-2010. Yeah. Lesikhathi washona uma wethu, before washona uma wami be-December 25 i-Christmas imuzi egogo yabona. Yeah. Uma wethu wasifika kusivakasha wasitshela ugogo ukuthi hayi uma wakhe uyagula, bengicabanga ukuthi ayikho lento. Mampela wafika uma wami ngimbona ukuthi hayi uyagula mampela, ibuso wakhe wonke into beyelo, uyabona ukuthi lo muntu wazi ushona even namhlanje kusaso uyabona. Yeah. Singicela ugogo ukuthi yazi ngogo cela ukuthi ngihlale noma wami ngikhulume naye ngimbuze izinto eziningi ukuthi kahle ngizale kuyibhisibhedlela ngimbuze ukuthi izinto private uyabona izinto angazi. Ugogo wanqaba wathi hayi wena ceda ubona umakho namhlanje siyamphindisa la uhlala khona, afuna ukuthi ngithole isikhathi ngihlale noma wami. Basise kuyi-welfare 2 days after that washona uma wami. Basilanda basibreakisa news ekhaya ukuthi umakho washona. Okay, wayenzeka i-funeral, lesikhathi bayenza i-funeral cabanga bayenzeka ukuthi mina nebhuti wami encane beyikho, basise kuyi-welfare bayenze bodwa i-funeral kuyima wami. So you never buried your mom? Iyona wangenza ukuthi ngicala ukuduma, futhi bathi ngeke bazi ukuthi ba-take care of mina nebhuti wami ekhaya, kodwa ekhaya bay-rich, banemali. Ugogo wami wokucala uyawuna isalon e-Rosebank, indoda lakhe usebenza kwama-mine, uyena umuntu usokutshela ukuthi uvumekile ukuvula i-mine la noma cha ayekho i-ground, ucheck izinto kanje, uyahola inemali eningi. Kodwa bafuna ukuthi sihlale nobhuti wami ekhaya, bafuna ukuthi umuntu uyodwa ehlala khona. Yona ngenza ukuthi ngisuke eGoli ngibaleke ngihambe nenyawo lami, ngisuke 7 days lo ngihambe nenyawo ngifike la ku-Durban. You were walking from Johannesburg to Durban? Yeah, walk 7 days. Ngifike la eDurban ngicabanga ukuthi la sobe easy ukuthi ngithole indawo ukuthi ngisebenze ngishintshe impilo lami. Engifike la eDurban bengihlale ku-Shelly Beach. eShelly Beach bengisebenze namaskepe ehambe. So you were not on drugs by then? Angazi ngicala ama-drugs. Bengisebenze namaskepe ngidobe ngibuye ngithole imali ukuthi 150 p-trip ngihamba every day. Bengiphila kanje. Suke laphana bengibona bafethu babhema ama-drugs iwunga. Yeah. Angazi ukuthi beyiwunga bebafake kuyidami insangu nami ngibheme ngibona ukuthi. So like you were already doing marijuana? Yeah, bengibhema insangu. Cede laphana ngisuke ngifike la eDurban. La eDurban bengicabanga ukuthi sizothola ispan la eDurban. Ngifike eDurban angazi ukuthi uzothola phi imali ukuthola imali ukukhokhishela. Yeah. Ngifike kubani bafane eRobotini
bebacele kuyi-robot nami ngibabuza ukuthi bafethu kahle kahle ngisuke eGoli anginamali ngifuna uzama imali ukuthi ngihle ngithola imali eshaya bangitshela ukuthi hayi ngene erobotini ucela amamoto azokusiza nemali bangitshela ukuthi uyabhema iwonga manje nami ngifuna ukuthi ngifane nabo ngivese ngivume ukuthi siyabhema. You wanted to fit in? Yeah, I wanted to fit in. Bangitshela ukuthi siyabhema kanti iwonga angazi lutho kuyona ngazi ngibheme kwimpilo lami wonke hayi ngikene erobotini ngithola ihlandla umunye umuntu wanginika u50 kuyimoto yokucala ngibakhombisa bathi asihambe kumaskandi bayalandela sihambe no don't mention the name where you bought that stuff. Okay, yeah. Besambi la ndawo kusibheme khona bangikhombisa ukuthi i-drugs ubhema kanjani bafake kwidamu sibheme kanje that's indlela ngicale kuyona kanje yona ngenze ukuthi ngicala ubhema ama-drugs futhi uma ncane naye uyena bebhema ama-drugs futhi nami bengibhema ama-drugs yona ngenza ukuthi ngithandane naye futhi manje sesifike kwi-point ukuthi sesifuna ushintsha impilo leyo. So how you met your father from that chaos? Itime lami bengicele kuyi-robot one day wadlula. You knew him? Yeah, I knew him. Yeah. Wadlula ngibekuthukile ukuthi hawu nawu ubaba wami ukhona ngijabule ukuthi hey ubaba wami ufuna ukuthi ngihlale naye manje inkinga lami ngihlale naye because ngibhema ama-drugs bangise ekhaya ngicala ugangi ngitshontshe izinto ekhaya bangicosha bangitshela ukuthi lesikhathi ngishintsha impilo lami la sokhona ukuthi ngihlale naye phinde ngihamba. Your father is a doctor, right? He's a doctor, he works at St. Augustine's Hospital. Manje inkinga angifuni ukuthi ngibuyele ekhaya ngazi ngishintshe impilo lami ngifuna ukuthi ngishintshe ngimjabulise ngenze something ukuthi ejabule naye ukuthi ingane wami washintsha impilo. Okay, so njengamanje you are on the street. Yebo. Hey, I'm glad you understand. So hey, siyazama try. So after a robot bewuphanta kanjani? Okay, bengicela emoteni ngikhethe emoteni bengihambe noma ncane sidayisa indwangu. Yeah. Indwangu yamazitsha. La mhlawumbe uma ukuthi nidayisile indwangu mhlawumbe emalini obuyenza ngosuku. Okay. Siya order ku-45 i-pack iyodwa. Yeah. Kuyona le pack sidayisa out-to R15. Yeah. I-profit lethu R35. U-75 lesikhathi udayisa i-pack wonke. So bengidayisa i-pack lami noma ncane ngidayisa i-pack lakhe sihambe sidayisa kanje mhlambe suke ekuseni ku-8 ngishaya la ku-4 siyayenza la ku-300-400. Yeah. Manje inkinga idakumisa lesibhema kuyona esibhemayo uyabiza futhi indawo sihlale kuyona uyabiza besigcine ukuthi hayi neke siyazi ukuthi sibhema idakumisa futhi sikhokhe i-shuttle sigcine kuyenza njani silala khona phandle. Chubeke kuyisikhathi abantu manje sebawisa ibhizinisi lethu abasafuna ukuthi sidayise u-R15 sebadayisa manje u-R10 bawu-2 manje i-profit lethu ancipha futhi. So that's when it started to get hard now. Then I started selling spoons, tablespoons. I-pack ama-spoon awu-6 ngikhipha iyodwa ngidayisa awu-5, R10. Ngiyona izinto awu-2 sengidayisa manje ama-spoon ama-dishcloth yona indlela ngenza i-living ngawo. So as a white person, what are the challenges you encountered on the street? Okay, baningi abantu badayisayo. Yeah. Manje kufika mina ngidayisa i-price engifuna ukudayisa kuyona afani nalapho. Yeah. Sihlezi sicabana ukuthi mina ngiyisi business lapho not in the selling zone, like ukufika kwakhe emgaqweni babona umuntu omhlophe and la kudominate abantu abamnyama amapha ama-challenges owawafeyisa khona lapha emgaqweni? Beningi ama-challenges okuqala ukuthi ngimhlophe. Yeah. It was hard for me to fit in with them because I was the only white person. Sometimes I used to be classed. Yeah. Sometimes they used to take me otherwise as a white man. Then it wasn't easy for me, it was hard. Bengizama ukuthi ngifithe nabo ukuthi ngiwile nabantu ngibakhombisa ukuthi ngibasaba. Yeah. Futhi ngithola umuntu unyama intombi lami umancane
kanje bagcina ukuthi bangihloniphe babone ukuthi hayi ngi-right so yazi ngifithine nabo. So isiZulu usifunde la noma wafika vele usazi? Kahle kahle ngifike bengisazi ukukhuluma isiZulu kodwa hayi perfect, umuntu wangifundisa kahle uyena umancane. Umancane babukeli untomkhona Ncube ngicabanga ukuthi waba episode 4 waba episode 4 umancane. Abantu abaningi ke bayamazi umancane bamazi kakhulu. Yeah. So Mlungu ikuthi yabona sithi ngoba ngisebenza nomuntu okanje ngawo I'm not fluid. Siyabona ukuthi I don't have proper questions for you. Okay. Asiqale kanje. Kubona ukuthi ngifika la ngifuna ukuthi ngicela ukuthi khona abantu bazongisiza ukuthi mina nomancane samuya kama-drugs. Sifuna umuntu ukuthi siyazi ukusithengela i-methadone, isipazone namaphilisi ulala. Kahle kahle umancane uya kuyini-rehab. Bayamsiza ukuthi 7 days uyeke nama-drugs la detox. Manje i-detox ama-drugs athatha 7 days. Ithatha i-month wonke ukuthi uhlale udetoxa. Futhi lento lesibhema kuyona i-drugs bhema neke uyeke awunayo i-methadone, awunayo ama-superzone, awunayo amaphilisi ulala. Lawo amaphilisi awu-3 babiza igama lakho iyona ebhalekile ukuthi ubinawo. So wena weke wakuzama ngaphambilini ukuyeka mhlawumbe? Angazi ngizame indaba, angazi ngiyithola imali ukuthi ngithenge lezi zinto, uyabiza ucala. If I can get the medicine for me and mancane and a place to stay, showcase so yeah. Showcase so yeah, ngishintshe impilo lami nomancane senze something nempilo lethu. Kahle kahle ngicela ukuthi khona umuntu wazi usiza ukusithengela lezi zinto ngishilo futhi usikhokhela ishout la sohlala khona. Siyama uyeke lama-drugs lelo ushintshe impilo lethu. Usuke waboshwa? Yebo. Wawuboshelwe? Bengiboshele icala lami okucala bedaha, esibili bewunga. So awukazi uboshelwe like robbery or what? No. Ngibona ngathi uyi-28 lapha. Okay. Nengufihlele kahle eWestville. Yeah. It's hard to be in Westville. Yeah. Westville basebenze ne-something bathi kube isebenzi. Yeah. Lesikhathi awusiphamisi inombolo baklasa kakhulu. Yeah. Awulali kuyibhede ulala phansi. Yeah. Ugwayi izinto kanje awubhemi. Ufika izalo wakho ukuvisitha sometimes izinto zakho hlale kuwena, hlale kubona abaphathi room. Yeah. Manje lesikhathi ulisebenza izinto zakho hlala kuwena, unaye indlela ukukhuluma ukuthi nami ngifuna ulala ebhedini. Yeah. That's why nami ngiyenza ukuthi ngibe 28, ngikhethe ukuba 28. Bengikhathele ukuthi lokho bangiklasa kancane kanje. So do you fuck boys? Ngikhuluma iqiniso, no. It's a lie. It's a lie. Unamama uyafihla. Angifihli mampela senze imanga lena. So kungamanga abantu. Okay. So wangene ungweni because you were trying to fit in. Yep. Ungene kubeni 28 because you are trying to fit in. Yes. You were trying to fit in when you was a prison. Yep. So impilo yakho yonke izinto ongena kuzo ingoba usuke ufuna ukufitha in. Am I lying? No, you're not lying. Okay. Kunengane nje manje kubuka. There is a child who's watching this episode. Yeah. Nayo ehlezi ifuna ukwenza izinto ifuna ukufitha in ngaso sonke isikhathi. Yeah. Ungathini i-advice yakhe ngathini? Okay, advice lami okucala. Yeah. Ukuthi uyenze indlela usokujabulisa kuyona. Muse ubona umuntu oyenze something nawe sofuna uyenza kanje ukuthi ufit in nawe. Yeah. Lesikhathi ubona ukuthi umuntu uyaklasa ukuthi hey umhlophe noma umuntu umnyama. Don't feel bad, just be yourself. Don't listen to what other people say. And when you see someone doing something, don't be shaken by someone's words. Futhi don't
don't follow someone's footsteps that you can see it won't help you in your life. Do something that will make you happy. So jabulisa wena ujabulisa uzalo wakho. Showcase izalo lakho neke ujabule ubone umuntu ubhema ama-drugs nawe mlandela ubhema ama-drugs. Sama ukuthi ubone ukuthi labantu babhema ama-drugs ukuthi uhlukene kubona. Stay far from the people that smoking. Kumanje idakumisa ubheme kumasikole futhi. Ubone ukuthi ingane wakho ubhema ama-drugs suke kuyena ingane wakho. Because showcase yona usoku-influence ukuthi umlandela ubhema ama-drugs. Sama ukuthi uhlale nabantu ba-right. Because nami impilo lami washintsha lesikhathi ngithola ingane pantero ukuthi ubhema ama-drugs uyena wangifaka kwama-drugs. Because why bengifuna ube nengane. So ubiduze wami ungikhombisa ukuthi impilo egaqweni hamba kanjani. Manje wena khetha ingane e-right yona so kuyenza ukuthi uyenze izinto right uyaka ama-drugs. Lesikhathi ukhetha umuntu wrong yona sofaka kuma-drugs. So you are having a scar here on your forehead. Okay. Can you tell us more about it? Okay. Santuli male kuyikhanda lesikhathi bengihlale eGoli imoto behamba ugogo warolla kwi-freeway bekhona inkomo wadlule kuyigaqo ugogo behamba wazama ukuthi ejike ukushayisa imoto warolla yona wayenza ukuthi ngithole amaskar kuyikhanda lami nenyala lami wahlephuka yona indlela ngitholela amaskar. So imali yakwa-RAF nayibhalisa? Imali yakwa-RAF Road Accident Fund? I have never applied for it. Isafuna ukuthi ngi-apply ngiyithole. Yenza kanini? Wayenzeke 2013. Hayi ngeke sense it's far. So lithini lakhe lokugcina? Ngiyaqala ukuthi ngibe ne-episode ewu-22 minutes. It's my first time. No mlungu. I think I have to prepare you questions like I must write them down. I think kumele ubuye for part 2. So besenze Yeah, because namhlanje ngijumele bengalindele ukuthi kuzofika wena. Yeah. Yes, but ngizozama indaba yokuthi ngilungise indaba ka part 2. Ngizokubhalela phansi imibuzo. Bese uyafika la uzophendula imibuzo. Okay, if there's any people that want to get answers or questions or ask questions, you can put questions up for me and I'm willing to answer them. Because life is not easy when you smoke drugs. There's a lot of challenges. Where you're gonna sleep, it's unsafe. Some places where we sleep, metro comes, they take your blankets and that, just clothes and that gets stolen. So that's why it's very important for us to find a place, a safe place to stay, like a shelter. Yeah. So that's why I'm asking if they do get some support to help me change my life with my money. It's important to get a place to stay. Accommodation to stay is the main point of changing, because you can't tell me you're going to want to change your life when you're still on the streets, because when you're on the street you're still going to go back to drugs. So you need a very stable place to stay. You need accommodation that where you are able to stay, know that you won't be able to sleep on the street, you'll be sleeping in the house. And then you have to get sure that your friends that you used to know, you move away from them. Usuke kumangani lawo behlale nabo. Because ubone basobuyisela kuma-drugs, uhambe ushintshe impilo lakho ukuthi ucubeke nempilo, uyeke labantu umdala ufuna abantu into basokusiza ukuthi ushintshe impilo lakho. Nami ngibona ukuthi lesikhathi mina noma ncane sithole lesizo showcase impilo lethu soshintsha futhi so thandaza ukuthi sekuyisontweni sicela uNkulunkulu ukuthi sisize ukuthi siyeke ama-drugs futhi sishintshe impilo lethu ukuthi ishada one day sithole ingane nathi sithole ibhizinisi kahle. Iyona implan lami noma ncane ukuthi siyeke i-drugs kahle sivule ibhizinisi encane kudayisa, because mina esandleni lami kahle very good dice. Ekudayisa noma yini uyadayiseka kumina. Ngiyazi uapproachela umuntu ngimkhombisa lento engidayisayo, ngikhuluma naye ekugcineni ethenga lento umconvince. Manje that's why mina ngifuna uyeke idakamisa noma ncane, angifuni uyenze yedwa, ngifuna uyenze naye inkinga lapho. Uyamthanda umancane? Because siyayazi ukuthi umancane usongisiza lesikhathi
ngibona ukuthi hayi manje mancane sengikhawatha ngifuna ukuphindela uma-drugs uyena umuntu osongitshela ukuthi hey brain ngoba i-support system nami sobe i-support system lakho ukuthi mancane yazini asenze le nto because we're doing it for both of us to change our lives. Have you ever been in a relationship before Mancane? Or Mancane is your first time? Oh, khuluma iqiniso, she's my first and I really love her a lot. I will do anything for her. There's nothing I can't do for her, and I know she can do the same for me. So that's why I really want to change her life, both of us. She'll be my support system, I'll be her support system. So Sizan. So now as we are living uthini kubantu bavalelisa. I hope that there is someone willing to support us and help us both change our lives. If there is anybody that's willing to help us, please contact our Mr. Prof. Yeah, Mr. Professor. All I'm asking is for help. Yeah, I always drop my numbers here. Yeah, I'm asking for anybody to. They had my WhatsApp. They took my phone number. They had my WhatsApp. But ibuyile phone number ngibile Vodacom bayibuyisa but still WhatsApp awubuyi. Okay. Yeah, but as the time goes by, my WhatsApp will be okay. And okay, as soon as it comes okay, they can get you on that. I'm willing for someone to help us to get accommodation to stay and help us with the medicine that we need so we can really leave this drug and change our life, because we are tired at the point now of carrying on smoking the drugs that we are smoking. We want to do something different with our lives. We'd like to have a child one day. We'd like to own a car, have a house. My dad's about to retire in 3 years. I've been giving my dad hard time for about nearly 15 years. Begging him every day for money. Sometimes if he doesn't have money, I'll end up shouting, forcing, telling him to take things and go pawn things because of the drug that I'm taking. And really, I'm at the point of now just willing to change my life, to show my dad that I want to be there for him. I want to do something to change his life as well. I also want to support my dad a little bit, not him always supporting me. So I'm really willing to change my life. And Rino, do you think drugs are it's a spiritual thing or? Actually, you can't say it's a spiritual thing, because every time when I had hard times thinking about my mom and what my grand did and that, when I smoke drugs, it takes all that thinking and all that stress, it just numbs it, it makes it go away. But as soon as the drug wears off, it starts coming back. So yeah, drugs do that for some people who have problems and stress, and that help them, but it's not the right thing to do. And that's what I realized now, that drugs won't always keep my matters away from me. So the only way for me to face my matters is for me to leave this drug and to go out and look for help and change my life, and that's what I want to do now. Hayi, uzwakalile nabendlondle nophapha ekhanda kamenzi. Ndaba kawulalele lo muntu omemeza ngathi yakhanyalela uthi igulala kajama lichithekile. Awu cha kuyaqala namhlanje madoda ukuthi sibe namanqiphu episode, kodwa ke ngizozwa amanzi ngobhoko uma ngibona ukuthi hayi izodla amaningi esakeni, ngizokuyisukumela impela. Kungenani yona manje ngithola umuntu owazi isilumbi ozokwazi ukuthi bakhona noma bakhona nabangamandiya engeke ngifisa ukuthi ngibalethe la manje bese ngibona umqansa. Hayi umqansa wesingisi wesilungu. Isilungu Brino. Hayi ngigoloze lo thisha mina Brino, ngindoda ekhulu igoloze lo thisha. Manje kuya counter ke manje ukuthi hayi nami ukufunda iZulu, it wasn't easy. Bengithanda nomancane, she knows English but not very well. Yeah. So I had to learn Zulu. Uyena umuntu wangifundisa. Sometimes they say fanakalo. Ukhuluma English mix neZulu. Umancane uyena umuntu wangicorrectisa ukuthi hayi le ngamo uyishaw wrong, kahle indlela uyishaw right nje. Uyena umuntu ongifundisa, uyena uteacher wami. Yona ngikhombisa ukuthi namhlanje ngikhuluma iZulu, ngizwe ukuthi lesikhathi umuntu uhlebe mhlawumbe ngihlale etaxini, but hey nayi iphara ngene etaxini uyanuka. Bese ngithule ngilinde ukuthi baqede ukukhuluma. Lesikhathi baqede ukukhuluma ngibaphendule ukuthi hayibo
uba no unukawo okucala ngiyona iphara mhlawumbe ngiphume esebenzini babona ukuthi hayi umlungu ukhuluma izulu bathuke futhi nabo ukuthi hawu uyazapha umzulu ukukhuluma izulu ufunde izulu uyena umancane kahle kahle wangifundisa. So umancane mayebona wena uvela hlanye she go crazy. Yebo, both of us we go crazy for each other. She's everything. Uyena umuntu kahle. Cause yamkhumbula uSilini. Yebo. Lo wahamba wayokhosini kumamzanele. Yebo. Ubesokhosini yesterday usephumile rehab. Kahle kahle umuntu wakumele ehambe umancane. Umancane wabona wena kwathiwa nanga uBrino. Yebo, also ngikutshela something. Umancane hlezi ufuna ushintsha impilo lakho. Wangitshela ukuthi baba nangishintsha impilo lami lesikhathi awukho nami. Kumele esho phela yena. Kusuke kumele esho angitshele mina ngisebenza umsebenzi. Okay, uyazini asenza kanje part 2 sobe mina nomancane sobila sikhulume both of us. That's part 2 for you. Hayi, thanks a lot. Nina bendlodlo siyacela ucindezele usubscribe button ucindezele ibell izokubeka emathubeni ukuthi uma kukhona isiqephu esisiphosayo uyothi mawungena ngaphakathi obusuyitholela isiqephu sangalelo suku. Mina igama lami ngoprofessor ngingwakamkhize ngidabula phansi kwanongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi sengiyadeda indawo mina sengicenga.